Asikhahlele ifoni bantu bakithi. Asikhahlele ifoni. Yanyiwe. Asikhahlele ifoni. Show mfethu Stumza. Show mfethu. Asikhahlele ifoni this time. You don't kick the phone. Asikhahlele bantu bakithi. Asikhahlele yanyiwe. Asikhahlele ifoni. South Africa yonke kuyanyiwa. Ningibona ngithulile so. Kuyanyiwa. Bloody swine abantu benza izinto. Abantu benza izinto la eSouth Africa nkosi yami. Bloody swine times million nkosi yami. Times zillion. Bloody swine times 180,000. Bloody swine nkosi yami. Noma umuntu afile. Bloody swine nkosi yami noma ngabe kwenzakalani. Bloody swine times everything nkosi yami. Bloody swine viki na viki. Bloody swine. Swine nest. Swine food. Swine flu. Swine rejectable nkosi yami. Yanyiwo. Ngangithembi nokuthi niyangizwa kahle ngale phone leso. Nkosi yami. Phone le iyabheda. Quality yakhona uyayibona nawe kodwa ngiyabonga mangiboleke yona nkosi yami. I've been through a lot this weekend nkosi yami. Angishuthanga ngipostanga. I did nothing nkosi yami. They took my phone. Angibambe inkunzi. They marked me nkosi yami. Angibambe inkunzi nkosi yami. But then ningawari. Suitcase abakayithathi. Ama-million asesekhona. They only took my phone, my iPhone nkosi yami. Ngiyabonga mama, I love you too. Kodwa manje serious sikhuluma indaba yefone mama kuyanyiwa. They took my phone nkosi yami nabantu. Ngizobathola. Lwanda mfethu bloody swine ngawari ukudropa ngizodropa nkosi yami ngisazodropa. I'm still dropping. Ngiyoyikhipha lengoma emnandi le. Sibonge mfethu. Sorry for my loss. Siyabonga mfethu. Kodwa bayahlanya, bayanya. Those people bloody swine nanabakhona. Angibafisela okuhle ukuphela. Ngathi umuntu la yakhona, ngathi uyakaka namathumbu nkosi yami. Athi uyasuzwa emsebenzini asheke. Athi uyageza nkosi yami akhama amanzi ebhavini. How could you take my phone nkosi yami? Uyayibona ifoni yami wayikhanyisa kuvela mina. You take it. Ngiyayifonela iyaringa. Iyaringa until ngabo 12. After 12 nkosi yami abantu bayicisha. Uyayicisha lo muntu ifoni yami nkosi yami. Ngiyabonga laba bathi sorry. Those who say sorry nkosi yami ngiyabonga. I won't stop. Ngiyababona abafuna ngistop. Lezi nje ziyangazi. They didn't take my suitcase. They only take my cell phone nkosi yami. Bafu, ngiyakubona bafu 2 years bafu. Uze nemali yefone bafu. Ngoba angisana phone nkosi yami. I no longer have a phone nkosi yami. Cabanga. Think about it. They marked me. Bangibambe inkunzi nkosi yami. Shayibamba ngapha. I couldn't survive. Sengizokhiya manje ngoba kusasa safe nkosi yami. Bengingasakhiyi sengizokhiya manje. Thatha ifoni yami. Angibambe inkunzi. Le phone le nkosi yami is not my phone nkosi yami. Awuboni, it's not the quality. Quality is not the one. Angikhali nkosi yami. Iyembiza ziphuma ungawari mfethu. Don't hate yourself. Angikhali. I'm a strong man. Angikhali, ngifuna ukukhala. Angikhali nkosi yami. I'm here. Bloody swine times 1,000 abantu. Hayi, hard luck ngiyabonga mfethu the ghost. Ngiyabonga Spo. You can tell the world that you have money and they expect not to be robbed. For tag. Bloody swine as abanye abantu nkosi yami.
Yeah, it's not the quality that we're used to mfowethu. Yazi Sibiya, I have the best quality ever, but then don't worry mfowethu. Shosho bandile mfowethu. Ningawari, ngizoyenza amaplani Nkosi yami. I'll buy another phone. Kodwa amafoni ayadura manje Nkosi yami. Mfowethu uzongitshontshisa ubafu, ufuna ngiyotshontsha. Hayi ningawari bantu bakithi sizoyenza amaplani. Shosho mashelela, okay. All the way from Limpopo Malamlela, okay, siyabonga mfowethu. Siyabonga mfowethu, yazini bafowethu. Ningawari. Ngizozula ifone, I'll find a new phone, a new iPhone. I'll post videos. Kusazonyiwa la South Africa. Kusazonyiwa. Nibe nosuku oluhle njengoba soliphelile usuku leli, nibe nobusuku obuhle, usuku obumnandi, usuku obuhle njengabo, usuku obumnandi njengami Nkosi yami. Ngiyanithanda nonke, niyazi nani. Abangazi ukuthi what happened Nkosi yami, angazi nami uyobachazisela njani ngoba ngibuyele emuva Nkosi yami. Sengizwile ubuhlungu Nkosi yami. Bangilimazile laba bantu, but then it's fine. Ngoba manje I'm back. Ngizothenga ifone esha, ningawari. Ngizoyenza amaplani. Isho njalo mfowethu umthuke lo usijwayela amasimba Nkosi yami. Uyangichaza bafu, you're standing for me. Uyisotsha lempela wena ufana nami. Sure mfowethu. 2 million bathi kuya ne4 million bayahlanya. You'll come back stronger. Thank you mfowethu. Bantu bakithi ngiyabonga for listening. Sangathi sengizokhahlela ifone le. I'm not good Nkosi yami, baba kaBoy is not good, but then the phone uzoyikhahlela South Africa. Ningasabi, hayi, ningawari. Abawarawo bayangwarisa. Ngiyawara mina already. Wena mawara wenza mina ukuthi ngiware worse. So nina ningawari. Ngizowara ngingwani. Yeah, niyazi sisonke, ngiyanithanda nonke, siyathandana abantu bakithi, abantu base South Africa, senze izinto zenzeke. Kusazoshuthiwa, kusazonyiwa. Nkosi yami angisa-understand manje. They can't take my talent away Nkosi yami, they can't. Labantu lama Nkosi yami, they know me. Abantu basekasi Nkosi yami. But iPhone Nkosi yami, cabanga iphone. I had cash. Azange bathatha imali. They never took money. They only took the phone. Nobody didn't money. Take the money. You don't want money, they want phone. Cabanga bathatha iphone man. Awari suitcase yakho. Ngawari bantu bakithi. Sisonke niyazi sizoba sharp. Nale phone le, yabona phone yabhayiza le. Sizoba sharp. You won't come back man bakithi. But we will come back with fire by force Nkosi yami. Phone sesiyayikhahlela manje. Isikhathi sesifikile. Thanks Bafo for following my account only Bafo, you mean a lot to me. Sisonke yazi siyayikhahlela manje le phone. 5 4 3 2 1 0 blind one khahlela le phone. Hawu ayisakhahleleki le phone. Hawu le phone ayikhahleleki Nkosi yami. Hawu uyayibona i-week le phone engiyiphethe ayikhahleleki, ngiyayikhahleleki. Awungawari. Swari mara ngifuna ukukhahlela le phone ayikhahleleki. Cima wena. Cima. Live sephelile Nkosi yami, cima. Oh shit. Hayi ufuna ukucima lento leso. Ifone ebhayiza so mina angiyazi. Imobicel Nkosi yami. It's a Mobicel.
Uyayicabanga mfowethu, bathatha i-iPhone abathatha inyuku, abathatha inyuku bayanya labantu Nkosi yami, bayanya. Yasilwane bloody swine times 1000 Nkosi yami, bathatha ifone. Ubani swine manje? They took my iPhone Nkosi yami, bangibamba inkunzi. They took my iPhone Nkosi yami, kuyanyiwa. Izinto abazenzayo. Ngiyamfuna ukuphi? Bona Silwane, kusasa yazi kusasa uyofika isikhathi bani? Ngoba ngifuna ukuya eMono mina. Ekuseni. Isikhathi bani? Uyaphuma wena? Mina ngifuna ukwazi ukuthi wena uyofika isikhathi bani? Asithi 7. Okay, safe. When you're safe, 7 safe, akunankinga. Ya, sebafuna laba amasimba befuna. Amasimba abo labantu labo Nkosi yami. Amasimba izinto abazenzayo hayi. Manje usiphethe yipi manje? Manje uphethe yipi? Ifoni umfana wami Nkosi yami. Oh shit. Ifoni umfana wami uyayibona. Sanibona Ningizimu Afrika kuyanyiwa la eSouth Africa. Uzoba right. Zobathola labo swine. Sizobona amaplani, sizobona kwenzakalani. Mina ngiyakhahlela manje. Uyakhahlela? Nami ngiyakhahlela mfowethu, ithi sikhahlele sonke. Le phone ayifuna ukukhahlela, that's the problem. Khahlela le phone. Yebo ngiyayikhahlela le phone, ayikhahlele kubona. Khahlela le phone, khahlela. Oh shit. Le phone ayifuna ukukhahlela Nkosi yami. Man. Cisha wena life. Bloody swine Mobisel. Oh shit. Ekuseni mfowethu, I'll come back. Oh Tepa, mina ngisazi mina manje. Hey, ngazweli bo. Sanibonani Nkosi yami. Le phone ayifuna ukucisha. South Africa ngifuna ukucisha le live. Ngiyayipressa ayifuni. Ngiyayipressa Nkosi yami. Bloody swine times 100 amafoni lawa so. Fake esikhwameni. Cisha wena phone. Tap cisha phone. Hawa. Yo. Dibi.